isithombe sizovuza sona umlilo nje straight ngathi ulayitile ngoba ungalayitanga. Kuvutha umlilo straight esithombeni vu. Sisho isithombe. Uma kusho lesi sithombe lesiya naye la khona uyasha. Ake sikhulume ngovutha namhlanje. Uvutha ubona umuntu avutha nje engazi ukuthi umlilo uqhamuka kuphi. Ubona indlu ivutha isho ngazi ukuthi umlilo uqhamuka kuphi. Nomuntu azishele nje yena hlini noma hlini nawe nje kuvele nje ukuvumbuka umlilo ongazi ukuthi uqhamuka kuphi. Asho umuntu angqonqe kuze kuphele ngaye. Avuthile semotweni noma kuphi lapho avuthela khona. Ngokuthumela uvutha umuntu afika avuthe nje. Mhlawumbe uyazibuza ukuthi kuyenzakala kanjani ukuthi umlilo uvele uvumbuke nje engazi ukuthi umlilo uvumbuka kuphi. Kuyakhandwa ke lokho. Ukhandwa ngento ekuthiwa uvutha. Uvutha sinayekela ekhaya kaMkhondebezitha inyanga yamacala. Uma ufisa ukuthi kube khona umuntu nje omvuthisayo nje usekahluphe kakhulu waba uhlupho kuwe. Ngamuntu okhona uyakukweleta, ngamuntu okhona kwakwenza kabi, ngamuntu okhona nje kwakuhlukumeza emphefumulweni. Wathi uyambophisa amaphoyisa kodwa hayi uyabona ukuthi indaba yakhe abayingeni uyangena uyaphuma. Usufuna nje ukusathela wena isinqumo sokuthi ke manje umhlanganisa nabakubo. Ngaphandle konke ezokuyela konke ezokutracer. Sebenzisa uvutha ke lapho uyovela avuthe nje engazi ukuthi umlilo uqhamuka kuphi. Kuyothiwa wena umvuthise nini ngoba unosuku kwakho yena suka kwakhe avela ashila lapha alibela lapho kwakhe kuphele ngaye. Uvutha ke ukhona into efana nale. Uma ngabe uyabona lapha kuyavutha, uyabona? Yabona kuyavutha, kuyayivuthela nje. Kuyavuthela. Kuwumuthi lokho uyakubona. Kodwa uyazivuthela wona. Ngiyacabanga ukuthi uyakubona ukuthi kuyazivuthela. Kuyazivuthela ke kona kanje. Wonto ozoyenza wena uzothola isithombe salo muntu lo ofisa ukumshanga lo vutha lo. Uthola isithombe sakhe. Isiphela mawuthola isithombe umuntu usuke sotholene uqobo lwakhe. Isithombe kulapho esemthebula khona, uyabona? Isithombe into elinkanayo mawuthola isithombe utholene uqobo lwakhe. Uthola nje isithombe sakhe, uhambe uyosigezisa, sibe nje isithombe nje esigezisekile. Ukwazi ukuthi manje uthathe lesithombe uthele lo muthi lo ngizokunikeza wona mina. Uyothola uvutha nje ngale ndlela. Uyothola uvutha ngale ndlela ushunqa ngale ndlela. Uthele kulesithombe bese uyathatha ubeke elangeni. Ilanga lishaya ngqo lapha kulesa sithombe. Uma ngabe lelanga lishaya ngqo lapha kulesa sithombe, isithombe sizovuza sona umlilo nje straight ngathi ulayitile ngoba ungalayitanga. Kuvutha umlilo straight esithombeni vu. Sisho isithombe. Uma kusho lesi sithombe lesiya naye la khona uyasha. Uma kusho lesi sithombe lesiya naye la khona uyasha. Uma ngabe ufuna ukumshaya emzini wakhe, ushuda nje umuzi wakhe noma uthola isithombe somuzi wakhe. Thele nawe umuthi lo. Ubeke uqondanise ngqo nelanga. Uma ilanga selihlangane nalokho kuyovela ukuvuthe lesi sithombe lapho umuthi uyasha abangazi umlilo uqhamuka kuphi. Uma ngabe futhi umshisele emotweni wenza ngemoto njalo. Uma ngabe kunomuntu owuhlupho kunabantu abawuhlupho esebadinga nje ukuthi beyohlangana noyisemkhulu babo beyolusa amadada. Na uvutho uyatholakala la ekhaya kaMkhondebezitha inyanga yamacala. Zilungisele wena. Uyolinda amaphoyisa kuze kube nini? Zilungisele wena. uNkulunkulu kuze kube nini? uNkulunkulu usizoyisizayo. Nokhumbula ukuthi ayikangana isixazululo. Kuze libe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo.